Hayi bo Ntshebe wenzani la? Wenzani la no? Hayibo. Hayi inqola ingahlukani nalokho. Ha, phatha shela ama pregnancy test. Ya, Usumithisile Ntshebe. cha ngenze inqola ingahlukani nalokho. Wangishela ngiphatha lokho, wangiqoma ngisebenzisa lokho. Ungahlukani nalezi zinto. Sikhathele kuba izi-step father manje. Step father ayiphathela. Kodwa manje phela ethi uyabona lapho bhala ukuthini lapha emva kwakho family planning. Phela mfethu siyahamba iy'ndawo thina sihamba amazwe yabo. Shuthi phela mawuplana ifamily Ntshebe kumele ushiye icondom. Yabona uma ushela manje awuhlukani nalokho. So udlala labantu futhi na ungahlukani na. Awuhlukani nalokho. Yini? Ngenzela uma ushela futhi uthi awuhlukani nalokho kahle. Abantu bagangela awuhlukani nalokho ngampela. Owalo. Yabona siyatesta la uyavikela la. So dlala abantu besifazane. Sikhathele kuba yi-step father manje.